I'm doing me, you doing you. Yeah. I'm doing me, you doing you, and it's fine. Yeah. Ain't gonna be no next time. Yeah. What's with the back and forth? I thought I Yini knew mani you. mani? Usho uMankabini. Time I saw you. Yena loyo. Kwenzakaleni ngaye? Ufe kabuhlungu izolo. Ebulawa yini manje uMankabini be right sonke lesikhathi? Kuthiwa ubulawa omunye umfana, ngazi shuthi bethandana naye phela. Ah, usaze safa. Ya wena ntokalami. Kuhamba kanjani? Hayi, amaswitoto mana, eyi nala ikasi sekuthanda ukuba negemegemenyana nje, ngize nje amasini nje liyaphinqo zasendlini sikhuluma ngayo la. Lisinde akusile sindeli la ka bani Moledi lo bathi bani Mamkabinde. Mfethu yena lo ama-ridings mfethu, mfana. angithi yazi besekagijima kakhulu nakunumber 10, yazi izinto manje ngibona ngathi le riding lena izogcine sesithola amaxhaphazelo. Usho kanje. Imfethu bheka riding ibheke thina, angithola kuba ngazathi sibuyelile, angithola ezintweni besizenza kudala, kanti hhayi dala shizilile sahuzuka yabo. Wena wawusho kanjalo nje yami. Yabona nawe socala nje ukungizela ngeyitoritori phela manje. Emfethu ukhumbule ukuthi abo 110 la ekasi bekuyimi nawe. Wambulala. Mina nje sengiyabasaba abantu besilisa, oh ngeke nje. Yabona nje futhi nokujola nokuthandana ngeke ngisangeni. Sengizoba single manje. Ngithi izolo nje bengiyi-traumatize, ngilale ngiyi-traumatize. Phela lo muntu uhlala phambi kwakithi. Ngibone yonke idrama nje beyiyenzeka lapha. Mara yazi nje abantu nje abacava ukuthi mfethu sishintshile. Emfethu wena usangakhuluma indaba zabantu, azazi indaba zabantu, ungathola ukuthi nje nazo le ndonga nje zisilalele. Silalele. Angithola. Mara mfana unebonde mfana. Because vele yonke lento le ingashintsha vele ibuyele kuthi. Because vele yithi abomaqhuzu bakule kasi. Cause bengingakacaveli ukuthi mina uvayiswe yini, yacava la le nto yenzani abo number 10 bakhe le, angithi uyazi vele le. Mara ka nje wena ka ngokwazi kwakho uma ubhekile ubani intwana le behlotholizisa uMankabinde. Empethe enye intwana nje edlalela amadiski walaphayana ka bathi ubani ngikhohliwe, but hayi mfethu lapho besekagijima ndoda nabo number 10, angithola. Hayi, le ntwana le mele siyisondele le mfethu. Before thina sithola Before uyangithola, cause no yabona yonke lento izojika. Cabanga sengisebenze kangaka mina, ngaphusha mfethu igama lami don't ayidilisha sabele phezulu. Emfethu. Sesomane siwe nje kanjalo mfethu. Ngitshela ukuthi mina mfethu senginomndeni, kumele ukuthi mfethu ubeke ngangami mfethu, yangithola. Ah, Thina mfana. nje kumele siyigqwalisele la yini ngokuthi siyishayisane. Ungasasizi ke. Mina Ngiyadlala mina bebezokubulala, oh. Mina bengincike nje elontuzaneni. Bengincike nje lapha ebondeni. Ima ona ifoni yami. Ha. Hello. Okay, ngiyeza. Ish, oh sebeyangifuna endlini. Hawu, awusangibeki phela. Hawu mngani wami, hawu usuyafika nje kini. Hawu, sengisaba nokudlula. Hayi phela, kahle buka kube Fatima, kahle nabafana Fatima. Ngizokubona yeso. lapha. Uhambe kahle kodwa nje bekumele ukuthi ungishiye phela nami ngidlule la kubo. Batana wasikhamba. Ah, ngimnandi mfana. Ah, mnandi. Asatholakala. Ah mfana, ngikhona, ngithi uyazi mfethu silibele siyashintsha mfethu indlela esiphila ngayo, yabona. Yeah. Full time mfethu studio, khohle lezi zinto zasekasi, yabona njalo uma ngisekasi nawe songitshela ngezinye izinto zaboMankabini. Mara buya la Ubani? ngitshele ngibhalansise, yangithola. Azikhambani nelinye igigi laphaya shuthi manje lizohayelela boma half a meter, yangithola. Manje thina yazi thina izinto. Eka igigi lava ndoda. Ithumele kawo kancane nje sithi ukuyigqobhoza, yabona njengoba sekuphuma amasina kanje sesichaphazelekile, yangithola. Afike. Yangithola, manje thina kumele siyiqombole. Ah, makazinjami soshoba mfana lethu, yabona nesikhathi naso siyangishaya mfana. Wena mfana. Ke tshwasitse nyamatsane tse kgolo ntse ba dauta, nkampa ka shegela bankopa pula diana shapa mankokosane, shapa mankokosane, pula diana shapa mankokosane, nkampa ka shegela bankopa. Wayena so mfethu. Awukahle ngamakabethini, ngiphanana nawe ilanga lonke. Futhi ngigcina ukubona lapha egidini lakini ekuseni. Uheni kodwa mfethu? Ufunani? Ha mfethu, angisho ngizokutshela le nto engilokhu ngikutshela yona ungafuni kuyizwa. Mfethu mina ngifuna ukuba la for wena. Bengibonile ikasi lakho kuyenzakala amavendensi. Angifuni ukubona nawe solimele. Inyozele ibhakazala ikasi yabo. Angikucelanga. Mara mina ngifuna ukuba dafo. Ah, yini Ubone wangimisa fati futhi. dafo. Ah mfethu. Hlezi ngitshela mfethu ngidafo wena ngifuna ukuba wakho mfethu. Thatha nje wena usipova sibaye endaweni. Oba so. Hayi. Okokuqala ungibulisanga nje uvele Mfethu, ngikubulisile. Ukhuluma nami ukhuluma nami Ah, umuntu mfethu, othandayo. Angisho wena mangibulise ekuseni imile lapha egedini lakini uzenza i-chips ngami. Uzenza i-chips ngami. Ma uyele mfethu. Uzolokhu ngikuhubha njengomdokishi. Mamela mfethu. Thatha mina singene endaweni. Tona bo 7 ngeke singenze next. Sipova lova yimo bethi kasi. Sinawe Ye wena sani Sipova. Awanda umchuthu uthini? Uwophethe ikasi, uphethe ikasi wena manje. Khuluma 7 teka. Azikenzakalani khuluma 7. Kwenzakalani? Ngathi wena ukhuze enhle wena. Ufuna ngikhuze kangaka nje. Khuluma Sengitshelile nalalo. Senalo mfethu. Ngempela ngayamazwi ngichaza isimo. Like ukhulumela phansi angikuze uthini uthini? Ngithi lo mntwana khona mandami. Ngiyasibela ngayama nje nofuna ukuthi ngize kasi lakho mangizongenza. Thatha, Khona thatha wena sani asizi ukuthi uthini manje. Khona mani ngcono Thatha, ngihambe mash. hayi. Mash. Sobona khona mani. Ambodlala intanga zakho sani. Yazi mani wangikhaya. Awu, khathiyela. Azongishilo ukuthi vele ngizohlangana nawe ebuya. Yini? Yiwa usemuhle washaya ismile ichazwa yini noma uchazwa yilo bhuti? Manje ngikhuluma nawe. Ubani igama lakho? Okay, ngiyakubona ngathi awufuni ukukhuluma ushaye. Yini? Okay. Oh. Okay, ifoni. Hello. Oh ngiyeza ma. Hambe kahle yazi. Uyaphila? Ah ngiyaphila mani igama usipova mfethu ungathuki ukuthi umisobani yabo. Okay. Eh mani mfethu uyasho ukuthi khona la ngikufanisela khona. Usumngani kaFatima. Ya, umngane wami. Eh uFatima mntwana akakamboni namhlanje. Yo like angikakamboni like. Ah selfo right abheka mara. Mara yazi uFatima wayebeya ngasho ukuthi i-friend i Flavino Maskanje. Hey wena isipili uyasibheka nje esipilini. Yeah. Ah ngathi wena esipili sakini siyakujutha mfethu mangikumela la. Ah mani thatha usipova mfethu akufake entweni. Bheka noma ungashiya amathenzi sithi ukukhuluma boma emoyeni yabo. No, like angeke ngikwazi ukudlala. Ah mfethu kahle ngamagabade. Mfethu angiyakutshela ukuthi thatha usipova mhlambe endaweni. Angeke ngikwazi like abamabala like bathanda indaba so like and baxoxa Ah, ugogo wami. bheka-ke. Bazobathi ugogo wami. Uyabazi abomama laba bashaya iblek ngizobathengela ichase ngibeke la Ayo, ekhoneni. ubathelaphi? Abheke kasi lami leli liphethwe yimi ikazi mfethu. Hayi naleli swela leza la. Siyadlala. Hayi leli ntwana leza bo 7. Hayi izibenze next khona mina. Ah, mo 7 asumngane wakho. Hayi mfethu leyo ntwana leyo ngitshela leyo ntwana leyo. Ntwana Yo. blind. Wow. Blind. Yabona ke mfethu nalabangani abale mali sasekasi yakho. Amanye sasekasi. Maya, Hayibo, ingane. manje kenzakalani manje? Hayi manje sabona. Sekwenzakalani? Buka amawuthweni sondela kahle. Taxi out here. Eh? Kamba. Out here. Manje wayesewayenza kanje amawuthweni. Ah, Sobheka cabanga. athi yakho yabona nani Ma, akusi out yami. Like yabona mawungibuza ezinye umngane wami. izinto uwe lo. Eh? Yeah. Awena ngakwenza umama sekhaya musuthanda kanjani? Ah, cha like angakabi kulezo zinto. Eh? Like angakabi. Manje mos mina bengithi sengithwele ifoni cause benganafoni ngithi sengithwele ifoni uzonginikeza inamba yakho ngikunikeza ifoni yakho manje yabo. Okay, yona ngizokunika inamba yami ngizokunika ifoni yami. Okay, ngabe ukuthi awasemoshari ke. Uh-uh. Eh, uwe lo. Yeah. Eh, uyayithanda ne? Manje kanti kwenzakaleni? Ngani? Enhle kasi kona. Mina ngifuna ukukwenza umama sekhaya enhle kubiza. 084 Simane sishade nje once. 495 Akusawasemoshari. 5013. Okay. Sokuthinta ke yabona benganafoni sebengizamile yabo. Otherwise Manje wayemthathela isigqoko. hayi ngithi bengifuna ukuniprove ukuthi enhleke enhleke abafana sebabalwa kule ndlu. Eh akusafani nje nakudala. Yabo? But ngibonakala ngathi uyisigebengu. Ah kanjani isigebengu esikanje hawu ngazathi uyaphazama ntokazi. Manje uthini-ke thinta noma ngasiphi isikhathi Mhm. indaba manje. Emini yabona, emini ku-right. Inhle kwena ntombazana uyile type engazathi ithanda ukudlala ama-hard to get kanje. Eh? Bheka la bengakushiyi. Eh? Ngathi ngazathi manje ungcono kunabanye. Eh? Mengithanda ngiyakufuna phela. Hayibo, ngenkani. Ye wena. Ngenkani. Ye wena sengifakile inamba lami lapho. Mo ungangithinta ungaziphendula iy'ngcingo zami. Option leyo phone wakho. Hayibo. Ngazathi awugcwali kanje. Ah phela ngiyangifosta manje. Yenza into e-right. Yo, what's up, everybody? This is your boy Vex Wadamusotu. Let's stand together against GBV. Every voice matters and every story counts. Together we can. Let's bring change in our country. Women for change. Why uthando lwakho angwanelisi uloku uyangiganyisa imihla nemihla kanti imihla nemihla ingixabanisa Kodwa ungathatholi lo thando, kodwa ungatholitholi lo thando, kodwa ungatholitholi lo thando, kodwa ungatholitholi lo thando, tholi lo thando. Mntakama. Njani? Ah, ngishapha yazi. Wahlala ngaphandle yini? Ngicabanga like yonke lento le eyenzakala izolo yazi angikholwa it's like yonke iyenzakale kimi. Kwenzakaleni kuwe izolo? Like njengoba bengihamba ngizobuya ebusuku endlini. Like ngihambile ne ngahlangana nomunye umfana so angibuza ngoFatima. Ngamtshela ukuthi Fatima angimazi mina. Bese sisaxoxa kanjalo lo mfana kwafika omunye so like angimazi mina afika angitshela athatha ifoni yami nesikhwama kade ngisiphethe. Athatha lo mfana lo ikepisi bese atshela umfana ukuthi ahambe. Wamtshela kanjalo athi cela ukuthi if ngifuna ifoni yami ngipha amanamba wami. Ngamupha a-wrong mina ne because like ngifuna ifoni yami back. Ngamupha a-wrong and it's like yonke lento kaFatima kade bayisho sengiyayibona manje. Like sengiyayibona. It sounds like banehaba, banamanga, like banedrama manje sengiyayibona. Njami ngesitoro kumele ngihambe ngiqalaza ngibheke ukuthi ayikho into Izolo engiyibona. sengitshela ukuthi izolo njengoba ubuya late umama ekuthethisa lapha endlini. Izolo. Wena bovelele into so wami nabo ungangitsheli uzongitshela manje. It's like ngingazi ukuthi like ngizothini. Ah, makabona mntana kama ngizokuvikela kanjani mina ungangitsheli izinto ezisoma zikuvelele. Manje-ke ke ngitshele ke labo bafana laba abayenze leyo nto leyo ubabonile Akusebafana uyi-one. uyi-one. Ya lo munye bangibuza ngoFatima uyi-one mfana wenze le nto le. Lo yenze le nto leyo ngifuna ukwazi yena. Kungcono ke umdescribe ke. Ngibone ukusho ukuthi okay umuntu imihla nemihla ingixabanisa Kodwa ungathatholi lo thando, kodwa ungatholitholi lo thando, Oh hayi kanti nayo ukuphi like kodwa ungatholitholi lo thando, kodwa ungatholitholi lo thando, tholi lo thando. Inhle kwena mfethu kwenzakalani? Ngani? Ngiyakuthinta laphaya satholakala emoyeni inhle gezisha. Ayi ifoni yakho bhuti Angikutsheli ungangifaki. ngathi mina. ungangipha Angiqala amanamba wrong mos. Kanjani manje? Inhle kunale phone sengiyithola. Uthando lwakho angwanelisi uloku uyangiganyisa imihla nemihla kanti imihla nemihla ingixabanisa Kodwa ungathatholi lo thando, kodwa ungatholitholi lo thando, kodwa ungatholitholi lo thando, kodwa ungatholitholi lo thando, tholi lo thando. Angelwanelisi.